Siyayinqoba i-corona makhi. Le ndaba emfishane ibhalwe nguKhanyisani Bright Khumalo. Ukwakha, ukugqugquzela kanye nokwehlisa amaphaphu ngegciwane i-coronavirus. Ifundeka kanje. Umama no-aunt Netha sekwala nje ukuthi behlale bengakhulumi. Awubheke nje usenkonkoshela umakhalekhukhwini kwi-video call. Kudele owaziyo bahlelana onkabi laba. Bazindaba nje kuphela. Ngiyabona usejatshuliswa ukuba khona kwabazukulu. Sebelokhe bemkhombisile nabo ukusetshenziswa komakhalekhukhwini esimanje. Ungafunga ukuthi amaholide. Angisazi-ke manje. Sebehleka kanye kanye. Cha, ingabe lokho kusho ukuthini? Ngoba oyedwa kumele ahleke, omunye alinde. Nangoke sengimemeza ngeke ngisakwazi nokudla nje amathambo engqondo ngecorona. Mama esabela. Ngicela ungisize la Thembi indodakazi. Sengisabathenga yamemeza. Netha dwe akaphenduli. Angisamboni nakumbona ke enyakaza kulesi thombe. Ake ubheke wena ngalamehla akho amasha. Bhalweni la kuphetha unjongo. Mama, lena indlela ebukeka ngayo ifoni mangabe ishodelwa i-network. I-network umxhumanisi phakathi kwamaselula amabili eyakho kanye nekaNetha umakhelwane. Nanso-ke sibuyile i-network mama. Kuphetha uThembi. Nethu! Kuphetha unjongo ememeza. Wenjongo, ngiyacabanga ukuthi le corona isenzani? Isingene nakomakhalekhukhwini. Imhlola yethu sasavelelwa. Ngokwazi kwakho ngabe iyathelelana ngomoya ngoba sikhuluma nje. Kuphetha uNetha. Unjongo uyaphendula. Cha makhi anginjalo. Phela ongoti bathi indaba inokuhlangana nangane noma nixhawulane. Baphinde beqinisekise ukubaluleka kokugeza izandla uphinde ufuthe izandla ngesixoshi magciwane. Kuphetha unjongo. uNetha uyaphendula. Manje ake utshele mina makhi, ngizoyithatha phi imali yokuthenga lezi zinto zikanokusho? Khumbula, ngasho ugatsheni ubaba wabantwana bami wadliwa zintaba zeseGoli, akasathumeli. Unjongo uyaphendula. Netha ngizwa kahle, kodwa ngingabazi ukuthi ungomunye wabakhala ngokuvalwa kwamajoyinti kulesi sikhathi ugatsheni wakho. Khumbula, wawuza umlande ngebhala, lwaphinda lolo hleko, kwaduma izihosha. uThembi uhleli kusofa ubhekene netafula likanokusho elihleli isigubhu esigcwele mfi isiqeda amagciwane. Unjongo noNetha bayaqhubeka nodaba lwabo mayelana ne-coronavirus. Unjongo, ungabusasho makhi ukuthi nje ngibuye ngimkhumbule. Yena wayengesona isibonelo esihle ebantwaneni bethu, kodwa wayelwela indawo yakhe yokuba inhloko yekhaya. Yikho nje ukuthi utshwala yesilingo. Njongo, awungiphuthume bo. Sitholakala phi isibulali magciwane? Kubuza uNetha. Unjongo uyaphendula. Kodwa uthando bakithi ave nanifanelana nogatsheni. Delo waziyo ukuthi ukuziphi inkalo. Ngiyacabanga ungajabula nokwazi ngesimo sakhe kule corona nanokuthi nje uyaphila. Ake ngikuphendule makhi ungaze ungishaye. Cha, insipho nje iyodwa iyawubulala amagciwane. Mina nje bengisebenzisa imisebe yelanga leyo yokuchatha izingane kwaba ukuthi kubuya uThembi eGoli. Ngenhlanhla ubuye nakho ubuxhakaxhaka bekhompyutha. Nakho lokhu kwezindlebe. Kuphetha unjongo. uNetha uyaphendula. Bengathi uThembi kumele abe semsebenzini ukuze asebenze. Awubheke nje uJeke umfana wami oshayela ama-ambulance. Akabuyanga
ngiyasola usethola umakoti eThekwini. Singabuye sithini? Phela njongo makhe izingane zethu uma sezithole omalokazana ziyakhohlwa yithi. Akabange saqedela uNetha umakhelwane. Kuvele isithombe sakhe kanye nombiko ochaza ngokuhamba kwe-network. Thembi, phuthuma ntombazane. uThembi esabela, yebo mama. Usabela nje uThembi ume esangweni uxoxa nesesheli sakhe uMandla. Phela uMandla lona kwasekuphele iminyaka emine ebeka amaganyana lapha kuThembi. Uthema yezwa nje ukuthi uThembi ubuyile eGoli. Wahluleka ukuhlala endlini njengokuyalelwa ngumabonakude kanye nemsakazo. uMandla ufika lapha nje kade phelezela isalukazi sakhe ukuyovela ewindini lempesheni. Nokho layini ube mude ngoba lize lathambama ilanga bengakaqedi. Asuke ngejubane uThembi ebheke endlini. Acikeke ukuthi akafe uMandla. Akabange sasifutha izandla zakhe ngesibulala magciwane. Wangena ngokusheshsha endlini waxavuna umakhalekhukhwini kanina. Wawuphakamisa kabili kathathu basabela. uNetha umakhelwane usecikeke uyafa ngoba usekuningi afisa ukuthola kunjongo kwazise umsakazo wakhe ufile. Kanti nomabonakude owawuthengelwa ngumfana wakhe wantshontshwa ngamaphara. Aya ukuyodayisa ngamanani aphansi. Nomkhondo womabonakude uyawuswa. Kodwa ke noma kunjalo uzokwenza njani ngoba akuphunywa endlini. Lokho phela kwenziwa yilolu bhubhane lwesifo. uNetha uyaqhubha. Yabuya inkalakatha. Njongo, sinayo imsebelanga kumanje inuka indlu yonke. Sesivele sayiqoba sayichela indlu yonke le corona yakhona siyoyizwa ngendaba. Kuphetha uNetha. uNjongo uyaphendula. Hawu, kodwa makhelwane, yazi yasiyala le network. Ekhwehlela. Cha, akumelanga ukuthi uyiqobe. Kodwa kumele uyigcobise ezandleni uma uhlamba izandla zakho. Kuphetha uNjongo. uThembi uphuma ngokusheshsha endlini uphuthuma uMandla abimshiye emile emgwaqeni oseduze nesango. Kubushilo nje ukuthi ake sikungilinda. Khona sekukhona ukusathanjwana bakithi. Pho uyabelesela yini uMandla? Kuba omunye umfana ngabe sewathi abachithula amanzi ayikho lenkukhu. Maqedane athi inyawo zami ngibelethe. Kodwa ngoba uMandla akakwenzi lokho, cha bakithi, ave ngizwele ingane yabantu. Kube kuya ngami ngabe iyawuqeda amatikiletsheni, yathola amatoho, yasebenza, yaqhuba isifundo, yaba yinto ethile. Ngithanda inhliziyo yakhe, unesineke kanye nobubele. Kube bekusadliwa ngoludala, bengiyomfaka uco, ngikhiphe impahla kuphephezela iduku. Manje ke isikhathi ziyashintsha. uNetha uyaqhubha. Sengithe igenge ayiqoqe yonke le esiyichelile ebese ifaka esigubhini, emva kwalokho ihushuze. Sizobe sesibhola imbobo encane esivalweni ukuze sikwazi ukuhlamba ngayo izandla. Kuphetha uNetha. Kungcono-ke makhelwane. Ekhwehlela. Ubusika bungena nami makhe. Kanti nekhanda liyasho ukuthi angilalanga izolo. Ngibuyekeza amavesi ephasika elandulela leli elimnyama. Kuphetha uNjongo. Kusenjalo kuzwakala ukuduma kwemoto eminyango. Thembi, awuyobheka ukuthi yiphi leyo moto sekuhlwa nje.
waze wakhula bowuthembi wenjongo. Ngiyambona lapho ngemuva kuphetha unetha. Makhelwane, have besigugisa laba njalo yabona nje. Khona manje sizoba ngabazukulu. Nginesixazululo makhelwane wami. Kunganjani uma sibeka izindishi namanzi okuhlamba emasangweni? Singagcini lapho bese sicela abantwana besibhalele ipheshana elithi washa izandla ungene. Imoto elihlaza enophawu lomnyango wezempilo esicabheni somshayeli ibukeka inkulu nokho. Bangena lapha ekhaya bafake izinto zokukhava izandla kanjalo nemilomo. Bayabalandisa. Sivela kumnyango wezempilo kwisifundazwe saKwaZulu-Natal ukuhlola izimpawu nesifo secorona uqobo. Ngicela ukunazisa ukuthi sitholakala kanjani. Ukutholakala kwaso sitholakala uma ngabe usondele eduze nomuntu onaso, kanti akudingakali ukuxhawulana kanye nokwangana. Ukusithola kwakho kobe kungasho ukuthi senizofa, kodwa lokho kobe kusho ukuthi kumele nilashwe futhi nilondolozwe endaweni lapho khona ningezukuhlangana nabanye abantu. Njengoba besenizwile nabona nakomabonakude. Sicela ukuqala ngawe mama, silandele ngondodakazi, sigcine ngabazukulu. Kuphetha umsebenzi womnyango wezempilo. Makhi, kuzodingeka ngivale naba abezempilo sebefikile ukuzosihlola. Ngiyacabanga bazoza nalapho kuwe. Uma beqeda lapha bazoqala ngami, belandele ngothembi, bese begcina ngabazukulu bakandodakazi wami osewashona. Bayaphoqeleka ukuthatha umndeni kanye nomandla, ebese bebheka umnyombo wobhubhane kwabahlangane nomandla ngaphambi kokuhlangana noThembi. Unjongo umama wekhaya uyacabanga. Izingane uzitshela lokhu zenze lokhu. Bheka nje manje kunjani. Nkosi Jehova. Ongenanithatha mina abantwana abazilutho basenempilo ende. Kodwa nginethemba siyayinqoba icorona nomakhelwane. Ekubuyeni kwethu siyoqikekela ukuthi lolu bhubhane ngeke lusasithola ngoba akubuzwa sizosinda noma kanjani. Kuphetha unjongo umama wekhaya. Iyaphela lapho ke indaba yethu emnandi kakhulu. Siyayinqoba icorona manje. Siyayinqoba icorona manje.